Ningizimu Afrika, Mzansi, sanibonani, nginibingelele kuphi nakuphi la enibukele khona-ke. Makuthi-ke usuku lakho lokuqala uyithola-ke uhlangana nalo mbukiso, ngicela ungalenzi iphutha kusekhala, subscribe kwi-channel, ulike ivideo ebese-ke uciphiza i-notification bell. Wenzelani? Wenzela ukuthi-ke uma ngifaka ivideo uthole i-notification, then bese uyangena kwivideo uyayibuka. Sikuthandi TV siyaqinisekisa-ke ukuthi-ke sikulethela-ke lolu daba olusuke lusemathini ngalolo suku. Ingaze kwethu sikubhekela-ke nje egamekweni-ke ey'the zenzeka kulona usuku lwanamhlanje. Kubikwa ukuthi-ke amaphoyisa aseThekwini asebophe ikhehla elidala elina-64 years ekuthiwa-ke lingunogada kwesinye-ke sezakhiwo laphaya eThekwini. Kubikwa ukuthi-ke leli khehla ledubule owesilisa washona nekuthiwa-ke limshaye ngo-7 bullet. Kuthiwa-ke isizathu sokuthi-ke i-security leli ikhehla ukuthi-ke limdubule kuthiwa-ke likhuze lo owesilisa ukuthi-ke akangachami la achama khona. Kuthiwa-ke lo wesilisa ugolozile waqhubeka nokuchama. Kuthiwa-ke ikhehla libeke selikhipha isibhamu lamdubula ngo-7 bullet, kanti lo wesilisa kuyena-ke odutshuliwe ekuthiwa-ke uneminyaka ewu-43 nje kuphela. Inganza kwethu ngifisa ukwazi ukuthi kuthini ukuphala kwenu lapho kwi-comment section ngalolu daba. Like ivideo, subscribe uma ungasubscribile. Zikuthandi TV ngizohleli sengikhona engulethela-ke indaba eyisemathini usuku nosuku. Ahlangabezane kwivideo elandelayo.